Kuyintokozo ekhuluma nawe, uNkulunkulu akakulondeke kubusise. Inamba uyoyisenza kuphela uma ungumlandeli kusongonene ekuseni ka-5 ntambama kuphela uyifonela le namba awuyi-WhatsApp, yabona. Sibheka Nothando Iris 204. Oluphupha inkunzi emnyama ulwa nayo bese uyayincoba. UNothando akabingeleli ngathi kwethu ngiyawukhuza umoya wokungabingeleli. Asikujwayele ukubingelela, asikujwayele nokucela. Ngumuntu, nginama-feelings, nginemizwa, ngiyacasuka, ngiyathukuthela. Uphupha ulwa nenkomo, uyayinqoba kodwa. Nake singakusho. 1, ngokujwayelekile uma uphupha ulwa nenkomo, kuwuphawu oluhluma uyinqoba noma uyinqobile. Lusho ukuthi usuke uzomnqoba umuntu ozokuvukela aphinde azame ukukukhaphela. KwabaseRoma 8:37, kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. 2, kwesinye isikhathi uma uphuphulwa nenkomo uphawu oluhluma uyinqoba, omunye angayibeka ngokuthi le nto ingasho ukuthi usuke uzosinqoba isitha esikuzama ukukugadla ngemithi emibi. U-Isaiah 54:17, asikho isikhali esenzelwe wena esiyakuphumelela. 3, kuyenzeka uma uphupha futhi ulwa nenkomo kube uphawu oluhluma uyinqobile, osuke lusho kungenzeka umoya obumnyama wehlulekile ukumelana nawo, ngoba kuyenzeka uthole ukuthi akukona ubuthakathi, akukona ukuthi kunomuntu nje omelene nawe noma uzokuvukela, kodwa uthole ukuthi kade kuwumoya wobumnyama okade uzulazula nje ngaleso sikhathi ulele wena, obusuqondana nawe, yabona amadimoni. So, 2 abaseKorinte besibili chapter 10:4, nokuba ngezikhali zethu zokulwa kasizwe ezenyama, kodwa ngayo uNkulunkulu sinamandla okubhidliza inqaba, sichitha izizindlo. Siyabonga. Besibheka lapho uba ulwa nenkomo, kodwa uyinqobe leyo nkomo olwa nayo.